Alright, igama lami uNikho Harding. So nestori sami la malana noma wengcosi yami into ayenza last year. So sasuka la kuDisember sohamba semakhaya wapheka lento epakisha impahla so behlala soyi-2 efunde unisi mina ngisipana mase pakisha impahla ehamba wathatha impahla lezi engibonayo ukuthi impahla e-right so ngambuza ukuthi why ufaka lezi impahla e-right awusabuyi yini wathi uyabuya ngathi okay sihamba soyi-2 sihlala ngandawonye sahamba-ke sagibela itekisi esihambisa semakhaya shuthi-ke kunezinto bezimane zenzakala the time siba yi-2 khona izinto ebezenzeka uthola ukuthi sithi siyaphaphama endlini khona iminenke yabo iminenke emhlophe singayinaki leyo nto leyo iba yenzeka leyo nto leyo ngisho ngithi iyangisolisa-ke manje le minenke le. Alright sahamba semakhaya sahlukana sesifika edolobheni eli-1 nje sihlukene ngey'ndawo zokuhlala mase sifika okay ngemphelezelo wahamba waya kubo nami ngahamba ngaye ekhaya sijwayele ukuthi ngama-December-ke ekhaya sihlangane sibe yifamily kufika iy'ngane zasekhaya yabo nazo zonke nje abantu abayifamily yethu so kuyena-ke ujwayele ukufika-ke naye ngamtshena ukuthi ngomhla ka-27 fanele ufike uze nengane njengenjwayelo sizokwenza into esiyenzayo thina ekhaya bathe sekhathele manje ukuza lento zeni ekhaya ikude ngabuza ukuthi why uqale nini ukubona ukuthi kude after 3 years sizobona ukuthi kude lento zeni ekhaya athi hayi kumele ngize ngizoyilandela ingane ngithi okay fine ayikho inkinga ngisuke ekhaya ngihambe ngithi ngiyolanda ingane mase ngifika se-ready nase-ready for ukuthi aze lento zeni azekhaya ngifike ngibuye nabo-ke ngize nabo mase sifika sesilele ekhaya endlini yami ukudla sikubeka ku-headboard esibheka ku-headboard awu nayi futhi le minenke le ethi lento le iyangisolisa le ethi lento le iyangisolisa so sahlala kwa-right sibane lokuxabana nje okuncane saqhubeka sahlala kwa-right kwenziwa leyo nto leyo umcimbi ojwayele ukwenziwa then ngamphelezelo wahamba waya kubo mina-ke esipani ngangizovula ngeyi-15 bona bezosala then mase ngiholile ngizobe sengibafakela imali because amakhadi ami ebehlala kuyena amakhadi wonke yabo ebehlala kuyena ukuthi mina ngumuntu ophumayo ophuma nomsebenzi ukuthi akwazi ukuthi angithembe uma efuna ukwenza into akhona ukuyenza amakhadi akuyena yena uhleli nengane ufunda online. Okay ngisuke ngibashiye ngale mina ngibuye ngize ngala eThekwini sokuvuliwe esipani mase ngala ngimthembile lo muntu lo iFacebook yami iphini uyayazi yonke into yami uyayazi kunabantu abablokhayo yabo uthola ukuthi ngiphostile isithombe bengaphostile isithombe wafaka inhliziyo uyintombazane uzohamba afika kublock bese angibuze kabanzi ngawo ukuthi ngiwazelaphi yabo so ngabe nankinga lo uthola ukuthi ngenye date uyaphosta mina ngiyasebenza amajita abuza ukuthi hawu waphosta kodwa usebenza ngithi hayi kunomuntu khona umuntu ophethe ifoni so ngenzela ukuthi angithembe ngimenzele iqiniso lonke right mase ngala sengiseThekwini ngizovula espan mase ngifika la eThekwini angifonele ngiyibambe ifoni athi ngiyamjwayela ngithi ngikujwayela ngani athi ngiblockile shuthi khona intombazane engake ngayishela ngakubo athi ngi-unblockile yena wayiblockile kuma blocking list angazi ibe unumber 8 kodwa manje sikhuphukile sihleli kunumber 4 shuthi mina kade ngikhuluma naye ngoDisemba and futhi keyboard kuyavela ukuthi mesebenzisa ifoni kuyavela ukuthi mina ngeke ngakhuluma naye uma type uyakwazi ukulandela ngithi ayikho lonto leyo
ayikho into kanjalo mina akaze ngikhulume nobani ngam-unblocka kodwa akaze ngikhulume naye asengimjwayela kabi okwami naye kuphelile chawu kanjani akwazi ukuthi ngenze into kanjalo wena ungangilinda ukuthi ngize ngala kodwa ngalesikhathi silapha ekhaya awuyikhulumanga leyo nto leyo right lo mntwana lo eza la eThekwini yimini wayifuna isikole engazi nix ngendabele nto zendaba esigele ukuthi iUnisa ngalaphi amfunela iUnisa yafunwa yimina eapplyile bamthatha lapha so ngathi akazofunda ngala ukuze azohlala ngala nengane okay engicasule lento le ngoba manje yabo umuntu mefuna ukuphuma akakhanda indlela eright ukuphuma kumuntu angabe sethi wenza ukuthi ngisuke ngihambe mina ngishila amakhadi kuyena ukuthi mase ngingenile imali esipani bagibele beze ngala benze yonke into abayifunayo right ngisuke la kade ngibuyile la after 5 days sengiyaphinda ngiphindele emuva futhi emakhaya uJanuary mase sengifika kubo sengithi asambe sekule ntombazane le athi mina ngi-unblockile ngisathandana naye asambe sekuyona ukuze izochaza naye ukuthi mina ngeke ngakhuluma nayo and sakhiyana yini akasafuni ke manje ukuhamba sekhona athini athi angimlindi sohamba ngimlinde ngifuna ingane nami ngibona ukuthi kushubile la ngifuna ingane futhi ngiyabona ukuthi ngizohlala nayo kokugcina ngikubo ngiyithathe ingane ngiyithathe ize kumina ngimtshene ngithi zama abani ukuthi sihambe siye khona kubani uliona lentombazane ngeke ngikwazi ukulisha igama layo angafuni athi mina ngimjwayela kabi angimemeza thatha iside lokuthi ngikubo engicasuleke lento le engicasule ngigcine ngamdonsa ngeyinwele sengimkhipha kubo ngithi asambe-ke manje sihambe ngenkani ngoba mina ngifuna kuvela ukuthi angikhulumi nale ntombazane le angikhiyani nayo ngifuna kuvela iqiniso nje ukuze noma ecrossa ahambe indlela zakhe yabo angathi yimi umuntu owenza iphutha ekumdonseni wakhe ngeyinwele akhale kakhulu azothina usisi wakhe asisibare no into engcono vele uphume uhambe ngoba manje mokufika abantu like abantu abakhelene nathi la bazofike bakushaye la benze yonke into abayifunayo yabo phuma sibari uhambe ngoba akekho umuntu omdala okay it's okay sibari ayikho inkinga ngiyaphuma ngihambe ke ngibuyele ekhaya amakhadi bese ngiwathathile zonke izinto ngibuya nazo manje ngizangala eThekwini ngihambe ngibuyele ekhaya ngizovuka Sunday bese ngiyabuya ngibuyele eThekwini bese ngithola i-call mase ngithola i-call ngiyithola sengala eThekwini iSunday kade ngiSaturday ngihambela sona lesi story lesi mase ngithola i-call bona bayitshena ukuthi mina ngisasekhaya ngizobuya Monday kanti abazi ukuthi ngivukile ekseni ngeza ngala bathini bathi bazokhuluma nami sokukhona nomunye usisi wakhe athi bazokhuluma nami bacela ngifike bangifonela ngabo-8 ngithi ngabo-8 angeke ngikhone mina kuyolento za ngabo-8 ukuyokhuluma emzini yabantu ebusuku ngabo-8 yini into abafuna ukuyenza kumina athi no ayikho ama-record aleyo nto leyo nginawo ama-record aleyo nto leyo i-call ne-call ngiyayirecord ngibatshela ukuthi angikho ngiseThekwini ayi bangithuka bangibiza ngayo yonke lento le yangiphatha kabi lento ukuthi why bezohlala bahlangane nami kanje benze lento abayenzayo into abayixoxile or kanjani because mina ukuthandana kwami naye ngamtshela ukuthi mfethu njengoba uthi uthandana nami uyangithanda noma uyadlala mina sengigilekile mina angifuni umuntu ozodlala ngami because kuzovuka leyo pain leyo angazi kuzoyenzakalani wangitshena wathi uyangithanda kumane ngimbuza ukuthi mfethu sho lento le iyona noma because yena wakhulelwa ngesonto lesibini sithandene mina naye wakhulelwa watshenwa yimina futhi ngoba mncane watshenwa yimina ukuthi wena upreg izinto ebezenzakala kuyena kunezinye izinto okayithola ke zami ke ezi-private wakhona ukuzibamba lezo zinto lezi ezinye izinto futhi esengicindezela ngazo namanje ngoba namanje
kune-call futhi engayithola esuka e-police station ngingala yena agent ngale. So mase ngithola kusisi wakho omunye azothini azothi Sibari leya nto leya ukwenzala kwayo ayikho njengoba wena isitori ubusazi. Laba bahlohlene beyamantombazane boba u3 la ekhaya. Bahlohlene bayahamba baya kephi baya ka-BB abasayi ulono wakho akasayi eMlazi bayahamba ohlala bonke ka-BB. Ngithi mina wayenze kanje athi no kade befuna izimali nje behlanisa izimali bayahamba ba-BB. Ngithi yabona manje ngisenkingeni ke manje mina ngisekukhulumeni fanele ngihambe ngiyohlawula kubo ukuthi ngifikile kwaba nomsindo fanele ngenze zonke lezi zinto yena kube bethi ufuna ukuhamba uya ka-BB ebezohamba benganankinga ngoba indaba yesikole anginankinga nayo. Zayi izinto zakhula ke wangisabisa ke manje ukuthi ingalinga ngisondele. Okay, into ebingiphatha kabi into ebesisalwa ke manje siyaqhubeka ngoba manje udaba yagcina selojike ezinkantolo. Into bese siyibanga ke manje indaba ingane yami angikhona ukuyithola. Angikwazi ngisho ukukhuluma nayo because block number yami kuyifoni kama wakhe block number kosisi bakhe. Angikwazi ukuyithola and futhi angikhona ukusondela kubo. Yeah. Okay, abantu bathe angimblock engakhulumi naye after esinye istory esenzakala komunye umbhemu okwenzeka into ebuhlungu kuyena enziwa umuntu esifazane. So naye lo indlela ebesenza ngayo nosisi bakhe angakwenza lokho okwenzakele. Ngathola i-call ke sengimblockile uyangilandela ku Facebook ngama fake account. Ngiyibone before ngi-accept umuntu mina ngahambe ngiyo-check ukuthi unabangani abangakhi menthi ngiyafika umuntu una-17 abangani angikhona umu-accept. Thola omunye unabangani okanye abawu-20 or 30 ngim-accept bengi-accept kanti uyena lo bengi-accept angithuke abize yonke lento. So kunencwadi uyile emaphoyiseni amaphoyisa angifonela ngila eThekwini angazi noma bengalentoza yini i-call cause ngirekhoda yonke into eyenzakalayo nganoma bengakhona ukuyidlala istory asikhanda ke. So nami ke kwabona ukuthi okay nami ngumuntu nginemizwa kunama-secret ami awaziyo ukukhuluma zonke iy'mfihlo zami ukuthi mina kwenza ukuthi nokuthi khona abantu abazamile ukungisebenzisa emakhaya ukuthi ngenze izinto ey'bhedayo angikhonanga ukwenza lezo zinto because iy'gebengu ngihlale nazo mina la. Igebengu ayikho into e-right izinto eziyenzayo bayenza leyo nto leyo bayithola imali bahambe bahlale baphuze utshwala balala endlini bahlezi bedakiwe akusiyo impilo e-right. So angikhoni mina ukwenza ubugebengu sethatha lezo zinto lezo uthi uzongicindezela ngazo uzohamba ezisemaphoyiseni akhona ukungibopha. Istory isikhulu and futhi ke yena washo ke wathi kumele kunosisi wakhe I mean kunobhuti wakhe adla imali zabhuti wakhe. So naye wayefuna ukuthi ngihambe ngiyomnquma ngangakhona ukwenza leyo ngathi ngeke ngikhona ukwenza leyo nto leyo because ezinye izinto sengizibalekile ezobugebengu nabo bani nobani bathi angenza ukuthi nokuthi nokuthi ngangakhona ukwenza lezo zinto. Sethatha lezo zinto ke manje ufuna ungicindezela ngazo emaphoyiseni ukuthi mina ngikwazi ngiboshwe. So nami into engigcine sengiyenza ke nami ngivezile ama-secret akhe and ngagcine sengithatha i-call ngafonela kasasa nami ngiyambopha ke manje. Story sami sikanjalo angazi noma ngayidlala yini into ngilento zemaphoyiseni i-call. Okay, i-calls izodlala then ke ngifuna abantu bakubona ukuthi lento kuyiqiniso. So ngihlala ngilinda ke ngilindele namanje ngilindile nje ukuthi nanoma yinini amaphoyisa amefika ngoba uyakwazi la ngihlala khona azofika ngithathe kwenzeke lento ayifunayo. Nami ke khona i-case engiripothile kwaSASSA naye futhi ngilindele ukuthi noma yinini bamfonele
aboshwe naye, shuthi sohlukana ngamajele kahle kahle. Le nto engiyenzile nami ngenziswe ukuthi yena kahle kahle ufuna ukuthi mina impilo yami mina ngiphelele ejele. Angazi why yini kangaka, yabo. So gcine-ke nami-ke sengimqhatha-ke nami manje kwasasa nge-fraud ayenza. Ingane-ke shuthi izosala-ke manje inganababa, inganamama, kodwa siyaphila. Kodwa inkinga isekhaya kubo, abafuni ukumelana neqiniso. Abanye babo, abanye abakumina njengale ezodlala le nto i-WhatsApp voice note yakhe, iqiniso uyalazi, ukhuluma iqiniso njengoba kuyilona. Into eyenzakala-ke, ngahekha uFacebook wakhe. Mengihekha uFacebook wakhe, mase ngithola ngingene kuma-message, wavuleka ngabo-3, ngingene kuma-message. Mase ngingena kuma-message, ingene i-message lo umjidi uyabona, ubona ugele online, kanti akazi ukuthi yimina umuntu le online. Athi hi, mengithi ngiyabheka, eyi inkulumo iqinile, ngiphendule, ngihambe ngiyoqala ekuqaleni. Awu, la bantu mina ngingala mina eThekwini, uhambile yena wahamba ekhaya, kanti mina ngihlezi la uFacebook wami wazi iphini yawo yonke into, ublokha abantu, wenza yonke lento. Abantu abareactayo bareacta ngey'nhliziyo ey'ntweni engiy'phostayo. Uhahamba ayobuka isithombe, abone ukuthi hey, le ntombazane shuthi yinhle njengoba i-reacta ngenhliziyo, shuthi mina okanye iyangithanda, ahamba oblokha bonke labo bantu labo. Yena ngale wenza izinto ezingcolile kanje. Mina ngithandi ukulandela umuntu wesifazane kakhulu. Mase ngithola ehambile ekhaya kuzoba uDisemba, mina ngisebenza ngala, wabonana nomjida. Lo mjida ababonana naye, mengithi ngiyam-check-a kuma-akhawunti wami wonke, ukhona kusukela 2017, ukhona kuwo wonke ama-akhawunti ami, kuze kuzoba yile esigcine thina sesihlukana ekhona. Uyamtshena ukuthi babonana, ukhuluma naye lo, uyamtshena ukuthi uyamthanda. Lona uthi hayi mina mfethu angikukhumbuli, uthi sahlangana nawe eHardinge, uyongena ngasemall uphethe i-KFC. Wangibambisa i-KFC, wena ungena eShoprite. Eyi inhliziyo yaba kuhlungu, akaze ngilale because ngiyazi i-KFC uyayithanda vele. Ngabona ukuthi babonana ngempela la bantu laba. Hayi, ngaqhubeka ngafunda ama-messages. Lo mebhala lo uyamtshena ukuthi uyamthanda, lona uthi hayi mfethu angikuthembi, wena ungathi udlala ngami. Ngathi ungayisho kanjani leyo nto leyo, ube wazi ukuthi mina ayikho intombazane engikhuluma nayo, ngoba ngicabangela ubudlelwano bethu bowu-2. Wena ngale ukhuluma namajita, uzulentozana yaku-Facebook. Mengibheka iy'nkulumo, ayi, umfakela iy'nhliziyo lo wami, ufakela lo mjida iy'nhliziyo, i-comment ne-comment ihamba nenhliziyo. Inkulu indaba la, inkulu indaba la. Mina ngisheshe ngicasuke-ke mina-ke, nga-invite umjida. No, ngakhuluma naye straight ku-akhawunti yami, ngathi wemfethu uyenzelani into ekanje? Athi ngani? Ngithi why uzoshela umoya engcosi yami? Uthi akaze ngimshele umoya engcosi yami. Ngithi ungangenzi isilimo, yabo manje ngizobhala uzobona ukuthi mina ngiyayazi lento. Ngabuyela ku-akhawunti yami mawengcosi. Umawengcosi akakhoni kwenza nix, uvula uFacebook awuvuleki, sengishintshe ngisho iphini. Ngamsendela imessage, ngathi angithi uyayibona ukuthi iyangena imessage. Ngathi mfethu uwenzelani uDoto njeni? Athi hayi mina akaze ngiyishele intombi yakho, akaze ngiyibone futhi. Ngithi ungangenzi isilimo ngoba phela nazi izinto ngiyazibona mfethu, khuluma iqiniso, uyenzelani lento? Ngoba phela mengithi ngiya-check-a ama-akhawunti, wena umngani wami kusukela 2017 kuwo wonke ama-akhawunti ngiyawashintsha. Wena shuthi wena ucuphile la, uyabuka ukuthi lo muntu ungiphethe kanjani. Wena ufuna kuphathe njenganami, imina ophethe yena, not yena uphethe mina njenganami.
why ufuna ukubona into yami yabo. Manje ngamtshela ukuthi thina siqabene mfethu, siqabene siba ngokuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Shuthi lento le akusiyo lento lesiyibangayo, wena lo fika wamosha yonke lento kuze kube nje. Izinto ezenzakalayo eminingi efika kumina shuthi wena othumela lezi zinto lezi. Umjida wangifusekisa. Mengicheck-a iy'thombe mina umuntu ngiyabhekisisa-ke. Mase ngicheck-a iy'thombe ngibona ukuthi okay, uma uphuma edrobheni eHardingi, uma ujika ikhona udlula ngase-stadium, kubo ingasemgaqweni, ngimtshele ngithi Mtshidi, ngizokuthola mina and futhi nakini ngiyakwazi, iyeke lento le. Angifusekise athi ngiyibhari, akaze ashela umoya wengane yami, ebemdlalisa akamazi. Mase ngibuyela kuyena lo, okay lo a-create enye ilentoza i-account. Me-create enye i-account a-invite lo Mjida lo, amtshene ukuthi akangayiphenduli lento ebhalwa lapha kuleya lentoza kuleya kwi-original account. Lo Mjida abuye angisendele lezi zinto athi mfethu yambo umuntu wakho uthi uthini? Ngithi okay, shuthi kahle kahle nina niyangishayashaya nina noyi-2. Athini? Athi ucela amfonele. So uMjida-ke naye sigcine sesithembisene ukuthi la ihlangana khona kuzoba njalo. But into eyinkinga-ke thina sobulalana sibulalela umuntu wesifazane. Khona ozofa, bokhona oboshwayo. Umuntu wesifazane uzoqhubeka nempilo yakhe enze leyo nto leyo ngifile, or uMjida uboshiwe. Qhubeke lo muntu lo azizale ezinye iy'ngane abe na-15 wey'ngane, umuntu uboshelwa mahhala. Ofile mahhala. Sibanga indaba eCherry engakwazi ukuyiphatha. Mina sengilindile amaphoyisa kahle kahle manje. Ayikho into e-right, umndeni wakhe asizwani, umndeni nje owakhe mina angizwani nawo nhlobo, futhi ngeke ngisondele. Ingane yami mebevumile izolandwa abasekhaya. Mina nje siyinyoka, inyoka negundane la sihlangana khona. Into esiyosiza ukuboshwa angazi ukuthi ingasiza kanjani lento kwiside lakhe. Mina anginankinga, angimfuni because ungivezelile ubunyoka. Ayikho into esingayenzi. Uma ungena kwi-account yami ku-Facebook useshe uNikho wabaSpoon, uzohamba uyobona kunama-anniversary, othando lwethu, ngithenga amakhekhe, senza yonke lento. Akhona lawo mavidiyo lawo. Ngithi ngenzela ukuthi umuntu abe happy, angakushodi ngalutho. Ayikho into ebengayenza, ushela amakhadi yonke into, kodwa ungikhombisile ukuthi umuntu wesifazane umuntu onjani. Ya, sengilinda amaphoyisa-ke naye-ke sengilindele ukuthi aboshwe, sohlukana namajele. Wenzile ubunyoka kumina, nami sengiyamvezela ubunyoka bami-ke, angisenamsebenzi naye. Ya, kuphele lapho.